Together, growing in faith, changing communities. Igama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Thandwa zami namhlanje ngiyafisa ukuba sibuke Luke chapter 8 from verse 44 kuze kube uverse 49. Ngiyafisa ukuba sibuke lelizwi lika uNkulunkulu. Now sikhuluma ngowesifazane oke wafuna ukusondela alandele uJesu ngoba nakhu enomopho. Ngiyengakhuluma about the bleeding. Namhlanje kunento engiyakuyona. There is a video where I've done a reflection on this woman who bleeds. And there were 2 points ebengikhuluma ngabo. Sometimes kunezinto ezitoxic emzimbeni wethu ekumele siyikhiphe egazini lethu. And I say that's a good positive bleeding. Kodwa futhi ngaphinde ngakhuluma ngokuthi abanye bethu we are bleeding out and eventually we will die. So kunezinto ezibalekile ekumele umuntu ayibheke ekopheni kwami. Kungenzeka ukuba ngiyadinga ukususa ongadingakala emzimbeni nasegazini. Kungenzeka ukuthi ngokopha kwami ngiyayilimaza. Kumele kube khona indlela yokunqanda lomopho hleze ungibulale. Kodwa namhlanje ngifuna uqala ku verse 44. She came up behind Jesus and touched the tassels of his cloak. Immediately her bleeding stopped. Kuna lenkonzo engithintayo. Lo nkosikazi wathatha isinqumo. She took a risk. A risk to be embarrassed. A risk ukuthi bamphushe njengesaka likabhontshisi bamlahlelele kude. A risk ukuthi athethiswe. Kodwa she took a risk. Wathi uma nje ngingathinta umphetho wengubo ngingasinda. Ziningi izinto ezenzeka engqondweni yalenkosikazi. Thandwa zami, abantu bayokuthanda, abantu bayokukhonza, whether uzalwa nabo, ophila nabo, oshade nabo, osebenza nabo. Kodwa kunezinto abangeke bakwazi ukwenzela zona. Kunezinto okumele uzenze wena uqobo lwakho. Kunento okumele wena uqobo lwakho udlule kuyona. Indibalekile leyo nto ukuba siqonde. Ibalekile leyo nto ukuba siyazi. Ibalekile leyo nto ukuba singayikhohlwa. Ekugcineni kwakho konke kuneyinqumo wena okumele uzithathele zona. Kuneyinqumo mina ekumele ngiyithathele zona. Angikwazi ukulinda umndeni ukuthi uzongithathela, unkosikazi, abantwana, umyeni wami, ibosi yami. Cha. Le ndlela kumele ithathwe yimina. Lesi sinqumo simele sithathwe yimina. Lento ibhekene noqobo lwami. And sometimes ithandwa zami, unless we face certain realities, we will never grow. Ngiyafuna ukuba
ngikhumbuze lento. Kunezinto ezizokwenzeka empilweni yakho. Kubalekile ukuba uzi-embrace and allow uNkulunkulu akukhulise. Allow those experiences ukuba zikukhulise. Methembe uNkulunkulu kukhona asekwenza okubalulekile empilweni yakho. Lethi izwi likaNkulunkulu owesifazane waya emva kwakhe wathi uma nje ngike ngathinta umphetho wengubo ngizosinda. Now it always fascinates me why engayanga ayombuka ebusweni, why engayanga phambi kwakhe, why engayipresentanga athi Nkosi nginenkinga ngicela ungisize, why engamemezanga esakude athi Nkosi ngicela ungisize. There are many arguments, but khona yodwa mhlambe ngifisa ukuyiveza. Have you ever been so disappointed in life that everything you do you think will be another moment of embarrassment and disappointment? Ukuthi wena i-disappointment kuwena has become so natural. Vele akekho mina ozongithanda. Vele angibalekile mina. Vele abantu abanendaba nami. Vele mina angikho that beautiful. Vele abantu abafuni mina bafuna izinto engibenzela zona. Yabona ithandwa zami, kwesinye isikhathi kubhlungu ukulimala ngoba omunye umuntu ongakadili nokulimala kwakhe, every opportunity that comes yena uyabona ukuthi lento izongibulala, izongilimaza. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ulinyazwa nayinto ebingeke ikulimaze. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi we overthink. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi sibona izinto ebezingekho. Kwesinye isikhathi we preempt izinto abantu abebengeke bazisho bazenze. Yabona ithandwa zami, kwesinye isikhathi kukhona lenkinga esibhekana nayo ngenxa yokulimala kwethu, ngenxa yama experiences ethu. We become so defensive. Uthola ukuthi kunomuntu ohlezi edefensive, kunomuntu ohlezi elwa, kunomuntu ohlezi efuna uku-attack, kunomuntu ohlezi ezibona victim. Kwesinye isikhathi ubobuka isela noma igebengu. Uma kuke kwaqhamuka imoto yamaphoyisa basondela la omkhwanazi negenge yabo, babona labafana sebeyatatazela, ubona labafana sebefuna ukubaleka, ubona labafana sekukhona into wrong, because sometimes bazitshela ukuthi kuzobanjwa bona, bazitshela ukuthi sebezoboshwa, and sometimes you thola ukuthi kunezinto ezisilimazayo that were never meant for us. Kuneyindawo esigcina sisele kuzona that were never meant for us. Kodwa inkinga asikadili nezinto ezasilimaza phambilini. Kunabantu who can never face ama realities empilo zabo. Kunabantu who can never sit quietly with themselves. Kunabantu abakwazi ukulala kuthulekile, fanele kube khona into ekhalayo. Kunabantu abangakwazi ukulala kukhanya, kunabantu abangakwazi ukulala kumnyama, kunabantu abangakwazi ukulala bebodwa. Ziningi izimo ezidlule kuzona. Nanti igama engifuna ukulisho.
ungavumi ukulimala kwakho kuntshontshe injabulo yakho. Ngiyacela. That's your word. Write that down. Ungavumi ukulimala kwakho kuntshontshe injabulo yakho. Thandwa zami, kunabantu empilweni abazokulimaza. Abanye bazokulimaza bengaqondile. Abanye bazokulimaza unganakile. Abanye bazokulimaza ngenhloso. Ungavumi ukulimala kwakho kuntshontshe injabulo yakho. Azi ukuthi akusibo bonke abantu abakuzondayo. Akusibo bonke futhi abantu abakufisela okubi. Akusibo bonke abantu abangafuni usimame. So bakhona abazokhuluma, abazokwenza bengahlosile ukukulimaza. Angazi basuke bekhulunyiswa yini, angazi basuke benziswa yini, kodwa bazokwenza. Yabona ithandwa zami, uma uphila nabantu, uma uhlala nabantu, ubokwazi ukuthi kunama dynamics ahlezi ekhona. Mina ngiyayithanda inja. By nature ngiyayithanda inja. Isilwane kumina esihlakaniphe ngendlela esimanga. Inja uma ifika endaweni ihlezi ihogela, ihlezi nuka, ihlezi ifuna ukwazi kwenzakalani. Thandwa zami, whether you entering a relationship or uyohlala nabantu, uyosebenza nabantu, uyovakasha emcimbini wabantu, yoqala ebalekile, hamba ngokucophelela. Ungafani nomuntu ofika la emcimbini, mefika emcimbini uhleli lapha ekhoneni, uyathula, ushawa amahloni, uyayithulela, makuke kwaphuma ama drinks, sekuyena la ekhaya osekhumula, osemapheko amatafula, osebanga umsindo, osengena emakhishini, osebiza abantu bala ekhaya, ethe kwaze kwamnandi la ekhaya, kazi kabani isibongo la ekhaya, usekhuluma zonke izinto. Ungavumi ukujabula kwakho kubukanise nabantu. Write that down for me. Ungavumi ukujabula kwakho kubukanise nabantu. Ungathi musu overly excited and usuqala wenza izinto ezishayisa ngamahloni. The first one is ungavumi ukulimala kwakho kuntshontshe injabulo yakho. The second one, ungavumi futhi nokujabula kwakho kubukanise nabantu. Ngoba egcineni thina sizothi usibani bamhlula utshwala. Uthi mayisephuzile enze izinto abengeke azenze. Khona omunye umuntu othi mayisebushaye kahle, useyokhala, useyobanga umsindo, useyocreate drama, useyolwa nabantu, sekuyokhuzwa yena. This thing is very important. Either in sadness or in excitement. Umuntu okwazi ukumanage lezo zinto zo-2, ngeke ngithi mina usekukhulile usibanibani. Kunabantu abazokucasula, abazokucika, abazohlukumeza umoya. If you can still remain calm and sane, kunezimo ezokwenza ube overly excited, ezokuthembisa izulu nomhlaba. If you can still remain the same, sukhulile.
Yabona khona into engayifunda emakhehleni kunento ehlezi ibalekile amakhehla angifundisa yona. Uyazi kwesinye isikhathi uma uthule abantu abazi ukuthi ucabangani. Abantu abazi uhlelani. Abantu abazi yini ezokwenzeka next. Ngoba wena awubanikanga leyo platform. Ngoba wena awuhlalanga phansi waxoxela. Ngoba wena awuyanga ezidlangalaleni wayophikisana, wayokhuluma, wayoxoxa into engadingi ukuba uyenze khona. Khona lento amakhehla angifundisa yona and usuku nosuku ngihlezi ngiwababaza. Thula. Yabona khona ikhehla elalivame ukuveza izinto ngendlela ejulile. Likhombisa umdlalo udlalwa lubuke bese liyahlehla bese liyahleka ebese likhombisa omunye wesibili abangawazi nabangawubonanga besubuka ekuhlanganisele ekudlalela umlabalaba. Khona lento ebalekile. Remain calm and steadfast in sadness and in happiness. That becomes something very important. Remain calm and steadfast. Kuna lento ayenzayo owesifazane. She says, if only uma bengingathinta. Ikephi wena la oyakhona uma izinto zikushaya. Ikephi la oyakhona uma abantu bekuphendukela. Ikephi la oyakhona uma izinto zakho bezintshontsha. Kahle kahle ngibuza ukuthi ubaleke laphi. Kunalomkhuleko engiwuthandayo. Sibalekela kuwe nqaba yethu. Mzalo ocwebileyo kaNkulunkulu, ungakudeleli uncinga kwethu sixakekile. Awulokhu sihlangulisa njalo ezingozini zonke. Wena Vrigo elidumileyo nehlahlamelisiweyo. Amen. Sibalekela kuwe nqaba yethu. Kunalomkhuleko engiwuthandayo. Nkosi awuke uselekelele. Nkosi khawuleza usisize. Nkosi ake uselekelele. Nkosi khawuleza usisize. Oh God, come to our aid. Oh Lord, make haste to help us. Ubaleke laphi? Iyiphi inqaba obalekela kuyona? Imuphi umbhoshongo obalekela kuwona? Ubobuka ingane encane uma ishaywa. Iyabaleka ibalekele eziketini nasemaphinifeni omzali. Bona ingane ibaleka iyocasha iyazi ngeke ungishaye uma sengigogo. Ngeke ungishaye mase ngikubaba. Ngeke ungishaye mase ngisendlini. Ubaleke laphi? La ubalekela khona ikephi? Thandwa zami, wenze njani ke mawukuthi ushawa endlini? Wenze njani ke uma kuukuthi ushawa abantu obuyitshela ukuthi ngeke bakwenze lutho olubi? Ikabili lento kumina. Eyokuqala ithi mina awukwazi ukubaleka ubalekele ngaphandle. Ekubalekeni kwakho ngaphandle ebese uthemba ukuthi kunabantu abayofuna ukuthanda wena ngokuyoshisa umuzi wakini. Awukwazi ukubalekela ngaphandle
uthembe abantu abayoshisa umuzi wakini ngokuthi bathi basiza wena. Ngifuna ukuthini thandwa zami? Ushadile nomyeni wakho, nineyinkinga eninazo. Ngiyamsaba mina umuntu othi eyinkinga nazo zomuzi wakhe aye kubangani bakhe vele abangakholelwa emshadweni wakhe. Akuthi manginenkinga ake uye kumuntu oneutral. Awungayi kumuntu vele ozoseka wena. Awungayi kumuntu vele ongakholelwa kulento oyenzayo. Awungayi kumuntu okuzoba lula nje kuyena ukuthi iyeke lento oyenzayo vele kade sasisho ukuthi usibanibani udlala ngawe. Awuye kumuntu oneutral ozothi mukhuluma naye akwazi ukukuvezela amaqiniso la wenze khona kahle nala ongenzanga khona uma kukhona, la enze khona kahle nala engenzanga khona, ukuzukwazi wena ekuzindleni kwakho ukuthola iqiniso. Yabona thandwa zami, empilweni izimo ziyenzeka, kodwa kukona konke kunento ebhekana nawe noqobo lwakho wedwa. Owesifazane uhamba yedwa eseyothinta umphetho. Lithi izwi likaNkulunkulu esewuthintile, ngaleso sikhathi umopho waphela. Immediately wathi mecheko wesifazane wabona ukuthi oh madoda naku sekuphelile. Athi mecheka akusekho. Then you realize ukuthi she's been longing for this, but she's been going to different places. She's been desiring this, but she's been going kubantu abangeke bamsize. Thandwa zami, kupossible ukuthi sinqonqoza eminyango wrong. Kupossible sikhuluma nabantu abarong. Kupossible sifuna izinto ezirong. Khona lelizwi elubusisayo umphefumulo wami. When the time is right, I, the Lord, your God, will make it happen. When the time is right, I, the Lord, your God, will make it happen. Yabona ithandwa zami, ngithanda ukukunikeza le assurance. Doesn't matter how long it takes. Kodwa yonke into uNkulunkulu akuhlelela yona izokwenzeka. Yonke into uNkulunkulu ayifunela wena izokwenzeka. Buka in verse 44. Immediately. Usehambe in verse 43. Lo wesifazane ubesehambe inyanga nodokotela abaningi engalapheki. Kodwa in verse 44, immediately. Akuthathanga usuku, akuthathanga unyaka, akuthathanga any other thing, kodwa immediately. Ngifuna ukuthi sandwa sami, uNkulunkulu esenza
izinto zakhe uzokumangaza. Yabona kunezinto engihlezi ngizisho mina ngithi uNkulunkulu ave ebukisa. uNkulunkulu akanqeni ukubukisa. uNkulunkulu nje uyi-show off kahle hle. Fanele sibe sikukhumbule lokho njengabantwana bakhe. uNkulunkulu wethu is a show off. And every time God shows off, he shows up. uNkulunkulu uyi-show off enzima. Uyathanda ukubukisa uNkulunkulu. Ngiyafuna ukukukhumbuza ukuthi akudalile ngawe, akukhulumile ngawe, aplanile ngawe, kusazokwenzeka as long as ukwazi ukumethemba. Yabona kwesinye isikhathi I think inkinga yethu ithi sisuke sitatazele, sisuke siphenike, sisuke simpreempte uNkulunkulu, sisuke sifuna ukumenzela uNkulunkulu into. Kanti mina ngiyaye ngithi awuhlale phansi, mina ngiyaye ngithi ake ubuke uNkulunkulu ekudlalela umlabalaba. Ngiyaye ngithi mina awudedele uNkulunkulu, umbuke uNkulunkulu ekwenzela izinto. Mbuke uNkulunkulu ehlala nawe. And uma ekwenzela izinto uzobona imangaliso. And every time uNkulunkulu ekwenzela izinto kuningi azokwenza ngawe, kuningi azokwenza kuwena, kuningi azokwenza abantu abangakuboni. Methembe, munike ithuba. Yabona khona into engivama ukuthi mina ungamxubi uNkulunkulu. Ungathi hayi phela uNkulunkulu uyalekelelwa. No. Akumiyeke. Akunika uNkulunkulu amandla okuba ucoach. Akunika uNkulunkulu amandla okusetha ischeme esizokudlalela ukuze ukwazi ukuyiwina le game. Ungayi kuyena ebese uthi kuyena hayi Nkosi bengicela udlalisa usibanibani ungamdlalisa usibanibani, bengicela usibanibani umfake kule position. No. Muyeke uNkulunkulu. He knows the game plan. Uyena oyibonayo, uyena oyaziyo, uyena futhi ozoyidlala. Ayibalekile ngendlela eyisimanga kumina leyo nkulumo angazi ngenze njani, akuvi balekile. Thandwa zami, uNkulunkulu akuthembise kona. Akusho kobabamkhulu, akusho emakhehleni nasezalukwazini, uma eke wathi eswini sakho ngiyokwenza ukuthi, esibelethweni sakho ngiyokwenza ukuthi, ngiyakutshela mina uyokwenza uNkulunkulu. Ingananga uNkulunkulu wathatha umuntu obulala ibandla wathi wena ungadideka nje ulibulale leli bandla, kodwa wena ngelinye ilanga leli bandla liyophila ngawe. Mina ngihlezi ngitshela abantu ukuthi mina kwethu, mina Fata mpriest wasemaromeni, kwethu ukhulu isalukwazi ezaluma, sasidayisa utshwala, sasidayisa isiqatha nemfula nogavini. Kwethu sikhula thina
sasidayisa utshwala, befika abantu bezobuthenga sambe siyoborder, mina uqobo lwami ngiphume ngibudayise. Kodwa wayazi uNkulunkulu, mina ngikhuluma ngesalukwazi sasemhlanganweni wenhliziyo engcwele ecweka Jesu, mina ngikhuluma ngesalukwazi esaboshwa kaningi, siboshwela ukudayisa utshwala. Kodwa uNkulunkulu wayazi ngelinye ilanga ukuthi kophuma umpriest ngelinye ilanga oyoshumayeza izizwe ngezizwe. Ngifuna ukukutshela mina icebo uNkulunkulu analo ngawe ngeke lishintshe. Ngihlezi ngithi mina abantu abakayiboni inkazimulo uNkulunkulu akubekele yona. Abantu abakwazi. Futhi angathi nje abantu, nathi uqobo lwethu asikakazazi kahlehle. Sisabona lififi. Asiyazi lento uNkulunkulu ayenzayo, azoyenza. Uthi uJobe ngelinye ilanga icebo likaNkulunkulu ngomuntu wakhe lingeshintshwe. Ngifuna ukuthi sithandwa sami kuwena uthe ngokuthinta umphetho kwangathi usethinte i-reset button, kwangathi usethinte i-factory button, kwangathi usethinte into ethi asibuyiseleni konke njengoba kwakumele kube njalo. Yabona kwesinye isikhathi you are going to reach the rock bottom so that on your way up usukhuphuka njengesidalwa esisha. Mubuka uNkulunkulu ekwenzela izimangaliso. Mubuke uNkulunkulu ekuvusela izinto ezibalulekile. Mubuke uNkulunkulu ephakamisa amandla akhe ngendlela ehlukile. Konke ngifuna ukuyibhala phansi, ngiyacela uyibhale phansi. uNkulunkulu akaconsulti muntu uma eselungisa impilo yakho. Please write that down for me. uNkulunkulu akabonisani namuntu uma esezolungisa impilo yakho. God does not consult anyone when he's fixing your life. uNkulunkulu akabonisani namuntu uma eselungisa impilo yakho. Ngeke umuze uNkulunkulu eyohlala phansi eyomemezela athi namhlanje ngifuna ukulungisa impilo kaSibanibani, kodwa ngisacela ningisize ningibonise ukuthi ngizoyimisa kanjani lento. No, God does not consult. Akaconsulti umuntu nje mase efuna ukulungisa impilo yakho. Uzoyifixa impilo yakho, uzoyilungisa impilo yakho, uzokwenza into ngempilo yakho. Ngeke umbone uNkulunkulu eyoconsult. Not even you. He's not even going to consult you. Ingakho uJobe ethi ngiyazi icebo lakho ngomuntu wakho lingeguquke. Yabona into emnandi ngoNkulunkulu, uNkulunkulu is not easily influenced. uNkulunkulu akahambi ngokuthi abantu bathini. uNkulunkulu akahambi ngokuthi trend ithini. uNkulunkulu akahambi ngokuthi inhliziyo zosibanibani ibopheza gcinaphi. No. Yabona one of the greatest things engiyithanda ngoNkulunkulu, ave neqiniso. Akuve eneqiniso. Akekho umuntu engimaziyo mina mhlambe oneqiniso edlula elikaNkulunkulu. Thandwa zami, uNkulunkulu unelinye iqiniso. Akanendaba ukuthi sebenzeni, akanendaba ukuthi sebetheni, akanendaba ukuthi bahlelane, akanendaba. Akwaziyo uNkulunkulu iqiniso uzolimela. Na khona inkonzo engithintayo
uma ethi immediately her bleeding stopped. Verse 45, Jesus asked, who touched me? While all were denying it, Peter said, Master, the crowds are pushing and pressing upon you. But Jesus said, someone touched me, for I know that power has gone out from me. Kunale nkonzo engithandayo. Uthi uJesu khona ungithintile. Buka leli thatha eluPetrus. Phela khona abanye abantu abayitshela bahlakaniphile badlula uNkulunkulu. Khona abanye abantu abayitshela ukuthi bahlakaniphile bafuna ukucorrecta uNkulunkulu neplan kaNkulunkulu bafuna ukuyicorrect, because sometimes as abantu sibe siyitshela ukuthi sazi kangcono kuNkulunkulu. Uthi uJesu khona ungithintile. Uthi uPetrus no Nkosi akekho ukuthintile. Baningi kabi abantu abala. Baningi futhi nabakuphushayo, baningi nje abazokuthinta ngephutha. Ubuza kanjani khona ungithintile? Athi uJesu, Petrus, wena awumina. Wena awusimina. Ngiyamazi ukuthi mina khona umuntu ongithintile. Angikhulumi khona umuntu opresse noma ongudluzile noma ongithinte ngephutha. Mina ngikhuluma nge-intentional touching. Somebody touched me. Ubani khona ongithintile. Yabona ithandwa zami, kunabantu abahlezi beyitshela ukuthi bazi kangcono kuNkulunkulu. Kunabantu futhi abazoyitshela ukuthi bazi kangcono ngempilo yakho more than wena, more than uNkulunkulu, more than abantu abasempilweni yakho. Khona abantu abazoyitshela bazi kangcono ngomshado wakho. Khona abantu abazoyitshela bazi kangcono ngesimo sakho. Khona abantu abazoyitshela bazi kangcono nangeingane zakho. Uyedwa umuntu okwazi kakhulu uNkulunkulu. Uyedwa umuntu owazi yonke into uNkulunkulu. Uyabona uyangithinta uJesu. Ubuza umbuzo wodwa. Ubani ongithintile? Yabona ukube bengisemiseni enkonzweni bengizothi akuthinta umuntu osodizo kwakho, umbuzo ukuthi ubusumthintile uJesu. Cela ngibhalela phansi. Bese ngimthintile yini uJesu? Lijulileke leli gama lesiZulu. Bese ngimthintile yini uJesu? Bengizothi nje phenduka ubuka umuntu oseduze kwakho umbuzo, usumthintile uJesu? Ngesingisi does not do justice. IsiZulu sithi sengimthintile yini uJesu? Thandwa zami, if umuntu ekwi-crisis, the first thing esiyibuzayo, sewathintile amaphoyisa, suyithintile ambulance, usuba fonelile kubo, ubusuba thintile nabanikazi balento. Now masithi ngesiZulu usumthintile yini, it's more than just it's more than just a touch. Mangithi sewumthintile yini, ngifuna ukuthi have you made it known to that person? IsiZulu sijulile. Sewumthintile uJesu. Sewumthintile uJesu ngabantu abakhe abahluphayo. Sewumthintile uJesu ngabantwana bakhe abagulayo. Sewumthintile uJesu ukuthi unesihlobo se-ICU. Sewumthintile uJesu ukuthi uyaphuma manje ekseni uya kwi-interview. Sewumthintile uJesu ukuthi nanti icala lisegcekeni. Sewumthintile uJesu ukuthi hamba nami Nkosi, ngiyeza ukuthi la ngiyakhona izinto zezingivukele. Sewumthintile yini uNkulunkulu?
nasi isidumbu songena kusasa busumthintile uJesu. Nanku umshado uyaphuma kusasa bewusumthintile uJesu. Naba abantwana moving out end of the month bese umthintile uJesu. Nazi ingane zakho izondana ibulalana bese umthintile uJesu. Nazi izimo ingenzeki bewusumthintile uJesu. Moya ongcwele engathi uNkulunkulu bengasinika amandla okwazi ukuthinta. Busumthintile umnikazi wezinto zonke. Sekugcwele bonke abantu la egcekeni khona engababoni. Bawusumthintile ubaba nakho ungamboni. Bawusumthintile uma wengane nakho ungamboni. Once ngathi kwena bawusumthintile yini, my assumption ithi uzofika. Once wamthinta uzofika. Once wamthinta khona impendulo esoyithola. Hayi bese ngimthintile usesendleleni, bese ngimthintile uthe okwamanje ubambekile kodwa uzovela. Nanku umbuzo ithandwa zezulu. Ubusumthintileni uJesu? Athi obhala kahle umpostoli Paulos athi make your cries known to the Lord. Athi yenzani icelo zenu zonke zanzeke enkosini, athi ngomkhuleko. Busumthintile yini uJesu? Useyazi uNkulunkulu ngesimo sakho. Thandwa zami, khona umehluko phakathi kokuxoxa ezidlangalaneni, khona umehluko phakathi kokukhuluma nje nokuya eceleni ebese ukukhuluma nomnikazi wento. Busumthintile uJesu, busumxoxelile ukuthi kunesimo esinje obhekene naso. Busumthintile. Uthi uPetrus, hayi Nkosi baningi abantu abalana, hayi Nkosi indaba wena ube nedrama engaka, hayi Nkosi awuboni yini? Athi uJesu, no Petrus. Athi no mfana wami. Athi nginamandla. Athi nginamandla sukile kumina. Thandwa zami, uyawuzwa lo mehluko. Uthe mengithinta kwakhona amandla sukile kumina. Bonke laba abanye bebengithinta, bebengigudluza, bebengangithinti, bebedlula, akho mandla asukile kumina. Kodwa lona nomopho uthe mengithinta kwakhona amandla axebukayo kumina. Uthe mengithinta kwakhona amandla asukayo kumina. Uthe mengithinta kwangathi ngiyasuka ngiyowuvala lo yamopho. Moya ongcwele engathi besikathinta uNkulunkulu maqedane sibona isandla sikaNkulunkulu siyothinta isibeletho maqedane kuhlala umntwana. Engathi ubethi mengithinta uNkulunkulu athinta inhliziyo yami maqedane olukulimala kwenhliziyo yami kulapheke. Engathi ngathi mangimthinta uNkulunkulu methinta mehlami maqedane konke kuphele. Angazi noma niyayizwa lento. Uthi uJesu uthi angangithinta kwakhona amandla asukayo kumina. Ubusumthintile uThixo. Ubusumthintileni umqali nomphelelisi wempilo yakho. Ubusumthintile yini umenzi wezinto zonke. Ubusumthintile yini umgagadi wendlela ezibheke ezulwini. Ubusumthintile yini umlomo kawuphikiswa. Ubusumthintile yini umavula kuvaliwe emzini yamanye amadoda. Ubusumthintile yini ongangezwe lakhe. Ubusumthintile yini ongaphikiswa. Ubusumthintile yini ongcwele. Ubusumthintile yini ohamba phezu kwamafu. Ubusumthintile yini ovusa ishosha. Ubusumthintile yini ovula amehlo empumputhe. Ubusumthintile yini ozokwenzela umehluko. Ubusumthintile yini. Yini edala ukuthi ungamthinti? Yini edala ukuthi ungayi kuyena uthi hayibo nasi sitha sigcwele igceke, hayibo nansi indlala, nanti ikati leleziko, hayibo nakho ngiba inhlekisa abantwana bami bengasebenzi,
hayibo nanku umshado wami ungiphunyuka esandleni, hayibo nakho abantu bedlala ngami emsebenzini, hayibo nazi igebengu izontshontsha ifa lezingane zami, kwenze njani? Ubusumthintile yini? Ubusumthintile yini? uJesu amandla asukile kumina. At certain powers that came out of me, athi nginamandla asukile kumina, athi ngakho ngazi ukuthi khona ongithintile ngoba kunamandla asukile kumina. Verse 47, when the woman realized that she had not escaped noticed, she came forward trembling, falling down before him, and she explained in the presence of all the people why she had touched him and how she had been healed immediately. Ngiyalithanda leli gama. When she realized that she couldn't escape anymore. Angisakwazi ukuyibalekela lento. Angisakwazi ukuyibalekela lento. She came forward. Khona ezinye izinto ozenza wena uyitshela ukuthi uzozenza ekusithekeni. Khona ezinye izinto ozozenza wena ufuna abantu bazazi. Hayi ngoba naku zizimbi, no. Kodwa uNkulunkulu bese ethi kulungileke manje. Sengifuna ke lento ihlale kanje. Sengifuna lento ihlale obala. Sengifuna lento ke ikhanya ithi ba. Sengifuna lento ke yaziwe izwe lonke. Thandwa zami, mina ngiyamthanda uNkulunkulu. Khona into ongeke usakwazi ukuyibalekela. Mhlawumbe sewukhale kakhulu. Mhlawumbe sekulimaze kakhulu. Ungabusayibalekela. Ngicela ungibhalela phansi. Ngeke ngisabaleka. Ngeke ngisabaleka. Sengikhalise kakhulu. Sengifihle kakhulu. Sengisabe kakhulu. Ngeke ngisabaleka. Ngeke ngisabaleka. Lithi izwi likaNkulunkulu, futhi ngiyamthanda uNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu owesifazane, the moment she realized she couldn't escape this anymore, her fate had come. Yabona ngiyayithanda khona inkonzo engiyithandayo ngelinye ilanga eyenziwa uShadrach noMeshach noAbednego. Lithi izwi likaNkulunkulu inkosi yabakhuza. Yathi nginikhuzile, ngifuna niyenze lento eniyenzayo. Ngiyezwa kuthiwa nina nenza ukuthi ningakwenzi. Athi lamadoda asikwazi ungakhuleki uNkulunkulu wethu. Lithi izwi likaNkulunkulu bababamba, babezwa bekhuleka, babayise enkosini, inkosi yabakhuza. Athi lamadoda kodwa ngikwazi lento ngicela ukuthi ngiyenze, angazi ukuthi ngizoyenza kanjani ngoba kukumina ukuba ngimkhuleke kuloNkulunkulu, kukumina ukuba ngimdumise loNkulunkulu, kukumina ukuba ngibe yilokhu ngoba ikona uNkulunkulu angidala ngaba ikona. Lokho ocela ukuba ngikwenza ngazi ngizokwenza njani. Lithi izwi likaNkulunkulu inkosi yadinwa. Yabona khona lenkonzo engithintayo, yadinwa inkosi, yenza okungajwayelekile. Yenza okungajwayelekile. Thiwa isithando somlilo ngenxa yokudinwa kwayo yathi asiphinda phindwe kasikhombisa, yenza okungajwayelekile. Khona abanye abantu out of anger, out of frustration, out of malice, out of evil, benza into engajwayelekile. Like azivamile ukuyenza kanje lento, kodwa ngoba lona unenhloso zakhe wenze singakwazi. Kanti akazi. Lithi izwi likaNkulunkulu bawaphusha lamadoda, bawaqhuba lamadoda, kwabona uqobo labo babengakwazi ukuyifakela bona, kwakumele baphushwe. Athi nezintamba baboshwa ngazo athi zasha, besasondela bafakwe emlilweni ngoba indoda eyayiphethe umsebenzi, ngoba indoda eyayinamandla phekwempilo zabo, ecclesia yayitshela inamandla, yenza okungajwayelekile. Ngiyisaba mina lento, to do something which is not normal, because udiniwe. Wenza into esingavamile ukuyenza la ekhaya ngoba nakho ufuna ukubukisa. Ngiyisaba leyo nto.
lithi izwi likaNkulunkulu angena amadoda eseyinikela ukuthi kodwa ngeke ngikwazi ukuyishintsha lento, kanti bazofica indoda yesine. Owesifazane ngiyamthanda, akasakwazi ukubaleka. Kunale nkonzo ekufena uthi Nkosi, lesi isabelo sami ngicela unginike amandla ukuba ngisithathe. Nkosi, lesi isabelo sami ngicela unginike amandla ukuba ngibhekane naso. Thandwa zami uthi angibenzeni abantu bami, akukho la ngizobalahla khona. Uthi angibenzeni umndeni wami, akukho la ngizowulahla khona. Ngivumela ukuthi ngidile nawo, ngivumela ukuthi ngiwelaphe. Angithinta mina uNkulunkulu. uNkulunkulu wenza into engibabazisayo usuku nosuku. Owesifazane uthi mesemphambi kwaJesu maqedane azendlale, maqedane axoxe ukuthi ngize ngifinyelele la ngisukaphi, ngize ngifinyelele la kwenzakaleni, ngize ngifinyelele la yini le uNkulunkulu ayenzayo nayenzile ngami. Ngiyayithanda le mfihlakalo uNkulunkulu ayenzayo. Ngiyayithanda mina lesimangaliso uNkulunkulu azivezayo. Uthi sesifikileke lesabelo sokuthi angenza ukuthi, sesifikileke lesabelo sokuthi akulungiswe ukuthi. Lilodwa igama uNkulunkulu aliveza kumina, lilodwa vo. Uthi uJesu mesekhuluma nowesifazane uthi membuka in verse 48 athi, daughter, at your faith has saved you, at go in peace. Athi ukholo lwakho lukusindisile. Ukukholwa kwakho ikona okukusindisa. Ukukholwa kwakho ikona okuyokwenzela izinto. Ukukholwa kwakho ikona okuyokwenzela imangaliso. Ilokho okubalekile bengifuna namhlanje ukwazi, ukukholwa kwakho. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.